Into besilo nginginokwatsha lo sikhundla khundla ngumzulu wavunga isuvala sekuvala ngamakhansa eMatfotsa ngila komhlaba lingana. Hayi, uyazi ukuthi masila kwakhubalo sisuke sizowaza udokotela Khokhovula futhi sowuprofessor. Sigadla senyama safela umuzi indaba zabantu zakhulumisa khuluma wahlola iphoyisa uma xoshwa imfene kola kube hawu sigadla senyama gogo logobile. Yangixosha impela imfene kwaJoe. Hey, khehla lami. Ngabaleka ngaza la eDanshin. Ayi. Nga ey ngeke mani imfene isilwane esimbi lesi. Isilwane esimbi esingajwayeleki. Lapho ke kwagcina sekuthiwa ngumaxoshwa imfene, ugogo logobile selukwasempondo, uvuma vuma novuma ezizweni. Awu, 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 awu. Isandla sembethe izwi nomhlaba kwaJoe yimi. Dokotela. Ngila nje eDanshin eJozini kwamhlaba yalingana. Khehla lami namhlanje ngibona ushintshile. Mangithi ngiyabuka ngithi mina hayibo. Yini manje le? Yini manje asegaxile ugomela? Ngiyawubona umqhele, nawe ungithusa umqhele ngiqala ukuwubona. Kodwa manje ngithi mina hayi khehla. Yini le khehla lapho? Isikhafu lesi. Isikhafu lesi. Amokunake nje mina into engiyenzayo kuyacaca ukuthi isiphiwo sami ngilalela izinto zami ezisegazini kwaJoe. Ngeke ungithole nje ngikopela into kumuntu ngoba lento yokulapha iya ngokuthi wena ulawulwa kanjani abantu abakungena, ulawulwa kanjani iy'pokwe zakho, sikutshelani kwaJoe. Nami njengoba ngigqoke nje isikhafu ogama laso umaniphiniphi. Awu, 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 umaniphiniphi lo? Anginayo-ke into engenagama mina kwaJoe. Lesikhafu sami umaniphiniphi. Umaniphiniphi? Ehhe. Sikhamba kanjani le? Lesikhafu wegwaJoe kwakuzalela iy'nyosi kuso endumbeni. Bayofakaza nje uma ungabuyela emuva evidweni ethi sigada umzila. Ehhe, zazizalele zikulesikhafu ngisho ungabuyela emuva. Kodwa ngase ngiyisusa-ke iy'nyosi ngithatha lesikhafu lesi ngoba kunohlelo esasisebhizi ngalo. Sesi-right ukuthi ngasifaka ngihambe kubantu, ngihambe emadolobheni, uyabona ngikhululeke yonke indawo. Isikhafu sikazolonke nje nongathandi uyasibuka. Nongangithandi. Isikhafu nje singenayo inkinga Gwajo kodwa Khehla lami. sitholakala kimi iminyanga enesikhafu. Ayi, kodwa vele umkhulu wena iy'nyosi vele uyifuyile. Iy'nyosi Gwajo zifuyiwe la ekhaya. Uyabona nje lezi ndumba zonke Gwajo. Singangena lapho kuney'nyosi zakhona. Singangena lapho kwaSipoke Khali lapha. KwaSipoke bani laba? KwaSipoke Khali. Ayi, Sipoke Khali. KwaSipoke Khali phela Gwajo khumbula. Khehla lami. Indawo la yo. Indawo leya ethi uma ungena kuyo sifaka laba bantu abangafuni ukugcatshwa Gwajo. Abafana nama-China. Sikhathele abantu ukuthi umfaka ireza athi uyapha enyangeni usaba ireza. Ngoba mina ngilapha ngalolu dala luthi ngikholelwa ukuthi umuthi ungene egazini. Manje ke kwaSipokwe Khali ngifaka laba bantu laba abathi phecelezi bavike abaphatha ama-umbrella egama lenkosi uJesu. Oh yes. Uyababona labo bantu? Laba bane-umbrella yegama lenkosi uJesu. Banendawo yabo. Banendawo yabo, Sipokwe Khali. Ufike uhlale lapha ukhulume nje namadoda uhlale lapha kuzenzakalele. Sipokwe Khali angikuniki lutho Gwajo. Into engenzeka nje lapha ukuthi ungathi uma ufika embhedeni ngikutshele uzothola igwinya noma uzothola ukupholona. Hayibo. Angithi into okufuna ukuthi bese uyayidla uyihlanganise nalamakhuba amabili amathathu engizokunika wona ngoba asicabani lapho kwaSipokwe Khali. So kuney'nyosi zakhona-ke ey'khona Gwajo, singabavezela nje futhi nabantu aba mina kukho kwami manje engisaba nakho. Ayi, dokotela, abantu abaningi bayazi ukuthi ubaba kaBholoja, ubaba kaMathafathafa, ubaba kaKopa Kopa Dikopasi. Abantu abaningi bayazi ukuthi mabefuna izinto, mabefuna ukuthwala, mabefuna ukukhuphula umsebenzi, mabefuna into yokuphila, kumele beze la ekhaya. Nangu umuntu omkhulu uthi sengiyithathile lento, njengoba ukhetha siyithathe lento. Kodwa manje lento isiyangihlupha noma lento isinamandla amakhulu. Uyakhumbula ngelanga wathi ungichazela wathi ikopa kopa khona ehlanyayo, khona engahlanyi. Le ehlanyayo wathi hey uyalazi uhlanya. Hey. Uyabona masikhuluma ngohlanya Gwajo. Sikhuluma ngento efana nokuthi isuke idakiwe ekhanda. Esuke ingacontroleki. Manje ke uhlanya lusebenza noma usuthi wena wo luyasebenza. Noma usuthi hayi sewudlile phela luyadla. Lokhu kuqhubekile lokho. Hayi ngeke man into esuke ihlanya nje abantu bamane bayithathele ngoba phela indlala ibangulaka. Kodwa khona nje into ehlanya utshela ukuthi iyahlanya. Ulindeleni wena? Manje uthi umuntu ke manje sengiyithathile la mkhulu sekuyangihlupha hlupha noma amandla semakhulu kakhulu. Uyakwazi nomuntu ebuye la umlungisele sikahle. Kuba kanjani? Uma uthathe kimi, kuyadependa kwaJoe ukuthi yini le uyithathile. Ngale nkathi uyithatha la ekhaya, uthe uma uphuma nayo wena yamosha kanjani? Ngoba wegwaJoe, ayikho lento yokuthi umuntu uzothi mezwa indlala. Mina ngiyambuza umuntu gwaJoe. And mina gwaJoe, noma ungaphatha imali engakanani, uma ungakabi ready ngalento oyifuna la ekhaya, ngiyakuxosha. Ngoba angifuni gwaJoe umuntu olokhu ebuya athi ukuthi hayi ukuthi manje sekuyangihlupha, kodwa manje umnotho sekuwufakile. Angingeni lapho mina gwaJoe. Mina ngazi ukuthi thathile gwaJoe. Wathatha nje, uthathile gwaJoe mntakababa. Manje kumele ukuthi into uma uyithatha uyimele ngani, ngoba kufana nokuthi usuke usuthatha isikhathi nesinqumo sokuthi uyayidinga lento. Awukwazi ukuthi lento uyayidinga namuhla ngoba usazi indlala. What about kusasa? Kusasa usunezinto zonke, uthathile wena, awusayifuni lento. Awusayifuni kanjani? Thatha thathile lento isho ukuthi wena gwaJoe, once into wayithatha, ithi impilo yakho yonke lento uzoyimela. Angithi gwaJoe? Yes. Manje-ke uma uthi wena hayi lento manje uzwa indlala, uma uzwa indlala ungezi kimi, ngoba uzozwa indlala, ngizoyiqeda-ke indlala. What if sengiyiqedile indlalo ngalento, uzothini? Sikhathi bazonto abantu zakhuluma sakhuluma. Abantu abayibuzi ukuthi okay, u-2 plus uzayiqeda indlala. Uma seyiqedile indlala, uzomelana yini wena nokuhlala ubukana nalento? Uzomelana yini nokubuka umkhofozi? Uzomelana nokuhlala nomjakajaka? Uzomelana nokuhlala nomakhisimusi? Uzomelana yini nokuhlala no-trouble maker kwaJoe? Yizo zonke iy'poko zala ekhaya okufuna ukuthi abantu badecide. Abantu Khona umjakajaka. bonke, hey, abantu sebathanda ukuba nemali bonke, bagijima bonke abantu, kodwa bese bakhohlwa ukuthi ingabe lento bazokwazi yini ukumelana nabo noma sebenawo umnotho. Cha mkhulu, ngeke sidlule kula madoda ungawabalanga ngemisebenzi yawo. Umjakajaka, utrouble maker, angazi nomunye umbalile. Ake siqale ngo wenzani utrouble maker? Umenzi wey'nkinga loyo. Indoda engavinjelwa. Indoda engena noma yikuphi. Uma uthi nje wena umuntu wamathenda, thatha utrouble maker. Trouble maker. Thatha utrouble maker, bese siyaxoxa umphakela kanjani, ngoba indoda esebenza nge-energy. Manje indoda Ufuna esebenza ukuthi nge-energy. uyifide. Hafida. Ukuze izothola amandla. Wegwajo, Khehla. yini engasebenza ingadlanga? Abantu ezweni abafuni ukucabanga. Enye into nje ihlaziye ekhulunywa inyanga, ukuthi le nyanga ikhuluma into enesense noma le nyanga Cha, kodwa iyabhora. uqinisile lapho Sotobe. Njengoba simile la sine-energy, sikhuluma sidlile. Wegwajo, sipustile phela nathi gwajo, ukuze lento i-energy uyadla umuntu uyomela amanzi. Okunye angithi gwajo, ufike ukuthathe lapha, kuthi uma kufika ekhaya ukuthi kufuna ijuice, ugijime uyothenga 100%, uthi akuphakela ukuthi Sotobe. Ugijima ulanda i-orange gwajo, uthela amanzi, ulisike i-orange, ufake lapha. Sotobe. Uthi phuza. Hayi bo. Sotobe. Uphinde gwajo, ugijima uyothenga isibindi gwajo, esifresh, usibeke epletini, ufake endlini kaguqa. Uthi uyabuya, check after one hour, uthi Hayi, kanti Yeah, wegwajo, wegwajo, Kanti siyafuna. wegwajo, gwajo. Mkhulu. Uyabona la emhlabeni Khehla lami. kudaliwe, kufeziwe, Khehla lami. kodwa kusizi konke. Kudaliwe, kufeziwe, kodwa akusizi konke. Amazi wegwajo, phela mina ngiyinyanga, hayi yokucashuna. Ngiyakwazi khehla. Mina ngiyinyanga elaphela la kwamhlabela ingane ejozini. Ngikwazi lo impela khehla lami. Upokwe ziyamlalela. Angithi wegwajo zakhiwa yimi ipoko? Yes. Ayi mani kwajo, ngithi mina abantu abangaqhutshwa indlala, ibayenzisa izinto kusasa bazoyisola ngazo. Shothi umuntu uma efuna ukuthatha lento akadecide aqele. Ngithi-ke manje mina gwajo sengishintshile. Khehla lami. Ngithi mina, uma wahamba-ke wathatha, ukuthi wathathaphi gwajo sasingenandaba thina, sikwazi. Siyakuxaka lento gwajo. Buya phela, mina ngiyithathe lento ngiyibeke la ekhaya. Oh, uya uyakwazi ukuthi uma exakwe into noma kuthiwa wayilande kuphi, bese wena uyithatha uzoyigoyela uzoyifika. Gwajo, ayikho into engehlulayo mina when it comes to ipokwe. Lento mina gwajo ngifike ngiyithwebule, ngiyithathe. Uma ngiyithatha gwajo, bese ngiyoyibeka le kulezi godlo ezingale ehlathini gwajo, lapho kuhlala khona lezi bayazi-ke, ngapha kunehlathi ekuthiwa yihlathi likaMadlulundela. Awu, awu, awu. Nginehlathi likaMadlubulundela mina eliphoqa izinto kubantu ngale, akuyike nombani Gwajo. Ngoba uma uya ngapha uhamba unqunu weGwajo. And uma uya ngapha Gwajo, hayi awugqoki uma ehlathi likaMadlubulundela. Hayibo. Hayi Gwajo, uhamba nje unje Gwajo. Gwajo lapha ya Gwajo, uphatha ummese, uphatha umkhonto Gwajo. Akuney'hlobo zakho Gwajo ngapha. Kodwa uma uhamba khona ngithi mina, gwaza wenze konke ubulala ohlangana nakho Gwajo. Ngoba yihlathi likaMadlubulundela lapha. Shuthi siphumelela ngenkani. Ukudlubulundela kusho ukuphunyuka esimeni esinzima. Manje ke leli hlathi ngaleli siza abantu abaningi Gwajo. Abantu abeze kwa 2 + 2. Kodwa uma beza abantu, angifuni umuntu ongazi ukuthi ufunani. Mina ngifuna indoda ethi yona mina sengihlupheke ngaze ngaphela. Ngifuna umama othi ngihlupheke ngaze ngahlupheka. Ngifuna umuntu owazi ukuthi ufunani Gwajo, ngoba ngisafundisi la sengiyavele nje ngikugcobe. Kahle asanyama safele emozweni ntokazi, abantu zakhuluma esakhuluma wahlula iphoyisa uma xoshwa imfene kwala kube cha khehla lami sesophetha. Kodwa wake wathi ngelinye ilanga angifuni ukuyishiya le, wathi kunama flag like anawo emva kwethu. Wathi Gwajo umuntu eyidecide, sushilo namalutho ufuna umuntu odlalayo. Wathi uma le flag leli ulichaza, walichaza indlela soze wachaza futhi waphinde wakhomba nelinye. Sifuna ukuza la khehla lami ukuthi sengidecide ngathi mkhulu ngiyayithatha lento, ngiyayifuna lento, noma sengiyithathe lento sinamandla amakhulu, ngiyawubona umnotho uyaqhubeka. Khehla lami, uyakwazi ukuyidlulisela kwabanye lento uma ukuthi mhlawumbe sekhaya nginendodana kade siphila, sengithi hayi ndodana nakho la siphila khona, ikhona nohlelo olunjalo, akhona futhi nama-option okukhetha ukuthi ngikhethe unumber 1, option 2, kanjalo kanjalo. Iba khona ithuba elinjalo ngokwey'teji zawo la madoda owanikeza abantu. Likhona ithuba elinjalo Gwajo. Khumbula sibuye sibe nesithwalo la okuthiwa isithwalo se-contract. Ilapho-ke othi wena angithi lento le lenkukhu yami, mina ngisenza nje ngenkukhu kuphela. Abezikhona nje la zijwayele ukuthi masishutha zibe khona la. Mana-ke inkukhu yenzani? Amaqhude. Kunenkukhu lezi weGwajo. Inkukhu, inkukhu eno +2. Oh yes. Angithi inkukhu wena ebusweni babo. Oh yes. Kodwa mina ngoba umnyama ngiyayiguqula. Kungabi ngenza ubumnyama. Yizona nkukhu mani Nkosi yami siyeke. Yizona nkukhu lezi ukuthi mase siphosele ombila lapha Gwajo. Uma ixoshe 2, shuthi Gwajo kule contract wena uzoba rich for 2 years. After 2 years uyabuya uzoba kimi la, uzoba esinye isithwalo esizothatha esiready for ukuthathwa omunye umuntu. Angithi ngichaza kahle Gwajo. Ukusho kaGwajo ukuthi uma ubuya la ekhaya ufike bese uthatha leso sithwalo, uyakhona ukuthi ke uma usuzwa, khumbula Gwajo, isithwalo se-contract esiyi-guaranteed. Akumele Gwajo ubulawe ukuthi bakugwazile. Akumele Gwajo kuthiwa wena ubulawe imoto. Gwajo lento kufanele ilinde ukuthi wena uzifele. Ungafa kanjani ke Gwajo? Uthi nje uhleli e-KFC udla ice cream Gwajo. Uvele nje udiyazele uhambe Gwajo. Umuntu one-contract Gwajo akabulawa ngomunye umuntu. Kunama-sacrifice Gwajo lapha deep. So lapha Gwajo uyazifela. Funa ubuye umphefumulo wakho ube la, bese bangcwaba igogogo ngapha ngakwini, bakhale bakhalela into engekho, kanti wena wa-sacrifice. Uyasebenza. Yebo, wena ufuna ukuba ubholojo, wena ufuna ukuthi uphumelele ngesikhathi esincane, ufuna ukuphumelela ngendluzulu. Ngicela ukubuza ngisikahle. Okay, sengisacrificile ngempilo yami, ngahamba ngazosebenza la ekhaya. Umndeni wami uyaqhubeka ube right. Okay ke Gwajo, umndeni wakho uyaqhubeka ube right. Nayi inkinga. Yebo. Ngiyangifundise mina Gwajo ukuthi lento phela angithi kuba nesibikezelo sezulu, ayiveli imvula inetha. Yeah. Sikhuluma contract. Isibikezelo sezulu okusho ukuthi imvula injani izonetha. Isuke isho ukuthi ke manje mayilokhu lishintsha umoya. Wena ayi lapho ngazela ngempela. Hayibo, kwenzakalani vele? Kwavela umoya Gwajo. Waphakama umoya, sikhuluma ngey'thwalo zangempela Gwajo. Angithi le nto ke Gwajo isho isho ukuthi qoqa iy'mpahla uyifake endlini khona into ezayo. Wena-ke njengomuntu othathe le contract sekufanele ukuthi wena noGwajo isikhundla khona ube khona umuntu omethembayo ekhaya ozomfundisa ngale nto ukuthi njengoba ungibona ngime kanje nginamabhizinisi, singahlulwa amathenda, iy'moto zingafi, ama-truck angaphuki, silokhu nje izinto zethu iy'cwebezele. Nayi into engime ngayo la ekhaya. Ngithi abantu abashiya abantu kungafani nasendulo. Endulo kwakuthiwa izinto ziyakreka, zayikreka ngoba Zazingasenaso isisekelo. Umuntu osoyigadile impahla kababa, umuntu oseyigadile iplazi kamkhulu, akasekho umuntu ngoba wena wathatha kodwa wakhohlwa ukubatshela abantu iqiniso. Akusafihlwa manje. Hayi, kusho ukuthi lento Sigadla se umuntu uma ethathile lento uyabuya azosebenza kodwa umndeni uyaqhubeka. Kusho ukuthi kuba yidlozi elilekelelayo use behind the scene. Wegwajo. Kosebenza lo ambekile yena wamisa enyangeni. Wathi nyanga yami lokhu ngicela ukukushiya la ngoba isivumelwano sami nawe uyasazi. Yes. Lalela-ke. Akusekho yena wafa Gwajo. Akusekho kuzomhlanganisa naloya mndeni. Oh, uselawula. Yena ula. Lo mfana uzoba yiso inokugadifa ngamandla washiyele nguye lo. Lo solinda ukuthi makuqhamuka omunye athi ngumculi. Ngimnike lo ngoba naye lo wayengumculi. Hayi, ayizwa ukuthi ihamba Gwajo. Naye sozocula duma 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 dume. Yabona mayisedumile Gwajo. Mayisedumile sokushaya ilanga naye. Uyahamba futhi naye. Uyangizwa Gwajo? Ehhe. Abuyezela. Abuyezela kwa 2 plus. Mfethu, ngithi sivelela la. Khehla nami. Phela Gwajo lezinto. Yabona sike sikhuluma izinto kube ngathi hayi umdlalo. Baya advertise bafuna siye kubo. Lana kuphoqa umuntu ukuthi oza ka 2 plus. Khehla lami. Kodwa uphoqa isimo sakho sempilo. Kodwa sikhehla sesophethe. Usibonise elinye ipage kulonyaka. Okay. Nokuyinto engizohlezi ngikhuluma nabantu. Abantu abaningi bazi ukuthi izinyanga ziskema abantu. Abantu abaningi bazi ukuthi izinyanga into eziyenzayo ziqola abantu. Wafike wena wathi cha Gwajo, ngifuna ukuvezela abantu ukuthi nginekhaya. Nginobaba, nginomama, kunezingane, kunonkosikazi, kunabafowethu, umndeni nje uphelele. Wegwajo, kunenduna, kunenkosi yendawo, uyisakhamuzi, uyaziwa ukuthi wakhephi nasekhaya yazi ukuthi wakhephi. Ngoba abantu abaningi bakhala ngokuthi izinyanga ziskema abantu enazini azazi idlalaphi. Wena wakuveza lokuthi noma ithathwa lento kodwa manje uyasiconfuse ngoba phela wena umndeni uyaphila. Sigadla. Awunginike ithuba ngikhulume. Khehla lapho. Ngoba ngathi ngiyagadla kanti kwesinye isikhathi isitimela sishaye osejantshini. Mina ngibathanda bonke abelapha endabuko nawo wonke umuntu ophila emhlabeni Southern Africa. Kahle. Ngilana weGwajo. Mina Gwajo nginenkolelo ukuthi uma ngiskema abantu kufanele ngabe ngiqashile eGoli. Ngifike eGoli ngibashaye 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 ngibashaye. Ngibaleke ngishintshe ikhethini. Ayi, mkhulu. Ngiyasuka eJimiston. Ngihamba manje. Ngihamba manje ngihlala ePitoli. Ngibashaye ngibashaye ngibashaye. Hayi man 2 plus akayenzi lonto. Ula useDanish awuziphe ngiyakhuluma Gwajo. EDanishini. NgiseJozi esigodini saseDanishini. Yebo. Ngisebenza ngolwesine, ngolwesihlanu, uMgqibelo. Awungizwa Gwajo. Olwesine, olwesihlanu, uMgqibelo. Lalela futhi Gwajo. Khehla lami. Angifakelwe imali. Anginawo WhatsApp. Angikwazi lokho social network lezinto zabantu abayisebenzisa. Hayi man Gwajo. Kune page lapha ku Facebook eligijimayo kuthiwa u2 + 2 2 + 2 akwena. Akumina ngikwazi na Facebookini ukuthi yini lokho Gwajo. Awufakelwe imali eyitolo. Ngifakelwe lani imali? Phela Gwajo ngithe ngikhumbula. Mina ngiyinyanga. Laba abantu bagcwele lapha bangikutshela. Ngibabona abantu. Uthi mawufika Gwajo kimi uze wena sibonane ubuso nobuso. Manje ngasibalekela kanjani abantu? Ayi Gwajo, abazali bami bonke bayaphila Gwajo. Gwajo, akekho umuntu umuntu nomuntu nendlela yakhe yokuphila. Yebo. Mina ngikhombisa abantu ukuthi wasekhaya ngiyamthanda ubaba nomama. Yebo. Ngoba ubaba wakwazi ukugcina lesikhwama sikamkhulu. Ayi. Ngaze ngakhula, wanginika sona wangaba namona ubaba. Wayithatha le. Ngiyabanika futhi abantu. Mina ngilaphela nje kwamhlabeni ingana ngihamba Gwajo mina ngigadwa. Ngihamba noma phi angisabi lutho Gwajo. Angisabi lutho ngoba mina ngazi ukuthi angiyena umskeme wabantu. Kodwa mina ngumsizi wabantu. Futhi ke Gwajo mina ngibiza